Uma ukuthi ngiyakwenza lokho engaphumi ngane kamakhelwane la ajwayele khona ababize abatshele ukuthi ngenzeni. Indaba ungakaze utshele umuntu komakhelwane? Bengakwazi ukuthi ngikhulume mina nomakhelwane mayelana nalento leyo ukuthi ungikhothise ngaphansi. Ingakho-ke lento sengihambe ngaze ngakhathali yona ngobani bese kuyinto ahleze engenzisa yona. Ungakwazi ukuya komakhelwane, uyakwazi ukuya komakhelwane uthi mina ngiyakuhlukumeza ngisisebenza. Uyangihlukumeza vela, ukazi ungangihlukumezi. Since nje kwashona ubaba wami uyangihlukumeza vela, ukazi ungangihlukumeza. Upretenda as uma ngabe kukhona abantu bangaphandle ngathi uyangithanda kanti awungithandi. Pho mina ngihlukumeza mina uhamba ngangiphindele kini. Ngiphindele ngoba uyazi usanginamumva kunaphambili. Ngiphelele la ngihleli khona. Ukhulu Ithoba, ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV on our very beautiful episode of Izinkinga Zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Namhlanje ngikweminye yemndeni esibemile ethe ifina ukuthi sibe usizo as Black Life TV. Umsebenzi wethu ukuthi sikwenze lokho ukuthi sibe usizo emphakathini. Njengamanje ngizothatha leli thuba ngokhula futhi kuyithoba ngibingelele usisi seduze kwami. Isawubona sisi unjani? Yebo sisi, ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela uthatha leli thuba ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi ubaba wakaba then bese uyahlala-ke phezu kodaba ukuthi usibhalele ukuthi sikusize ngani. Sanibona babukeli, igama lami nguNonhlanhla Esibongo Nhlapho. Ngokuhlala ngihlala la kaMasho kwaKhay. Ngibhalele kaBlack Life ngoba nginenkinga la u-anti wami udadewabo kababa. Since kwashona ubaba ngo-2023 uyangihlukumeza. Ukathi angimkhothe ngisho nangaphansi, ngimmassage. Mase ngizangakhetha ukubhalela Black Life ngoba sengikhathele ukumkhotha ngaphansi. Nonhlanhla, ngiyakuzwa uthini. Ubhalela ukuthi sikusize ngoba unenkinga ka-anti wakho. Anti wakho udadewabo kababa wakho? Yebo, udadewabo kababa. Uphi ubaba? Ubaba washona 2023. Oh, shame. So minjani i-relationship before kushona ubaba between you no-anti? Iyaqala lapho nje i-relationship yami no-anti ukuthi nje singabi right, kube khona uqhekeko. Yaqala sekushona ubaba? Yes. But before baba eshone kwakunjani nje? Kwaku-right. Pretender as uyangithanda ngoba kusakhona ubaba wami ongizalayo. The time sekushona ubaba wami waqala lapho-ke waba nama-actions ukuthi nje akangifuni mina. Akwazi ukuthi uma ngabe fanele ngithole ukudla fanele ngiqale ngikusebenzele. Angitshelana ukuthi angimmassage ukuze ngithole into engiyifunayo. Nanokuthi ngimkhothe ngaphansi ukuze nabe right. Avela kubize nje ekamereni? Angibizi athi ngingene ekamereni angimmassage mase ngimkhotha ngaphansi. Okunye mhlawumbe ukuhlukumeza ayekwenza egcekeni ngaphandle kwalokho kwakuyikuphi? Ukuthi nje ahlezi nje ekhuluma amagama angekho right kumina. Athini nje mntanami ongadini? Athi phela akasekho ubaba wakho lo wayiqanda ke nowayekuthanda. Susele nami-ke mani ngeke uzenzele umathanda. Manje aninazo ezinye ihlobo mhlambe nje ngaphandle kwakhe kwamanje umuntu oclose to emndenini? Azikho ihlobo ezikhona kwamanje. Isele naye nje u-anti. Unabo ubudlelwane nje ngaphandle ubaba u-anti mhlawumbe ekhona ubhutazwana naye? Ayangazi-ke ngambona ubhutazwana naye. Kusukela kudala? Since nje mina ubaba wangilanda ngazi uhlala nabo angazi ngimbona umuntu azwana naye. Okay, uqale nini ukuhlala nobaba? Ngiqale ukuhlala nobaba lapho soneminyaka emingaki? Ngathuye bengabe ngowesibili lo nyaka. Ubaba ushone ngo-2023? 2023. Kusho ukuthi uthe uqala uzohlala nobaba wasiyashona? Yebo. Usho kanjalo. So nje kusukela uyingane ukhulu ubaba i-relationship yakho naye yayimi kanjani? Nani close or? Yebo, sasi-close. Nani close? Yes. Uvakasha kodwa ungahlali naye full time? Yes. So uqala ukuhlala naye kanti usezoshona emhlabeni? Wahamba kanjani awazi ukuthi mhlawumbe ubaba nje wavele waphathwa yikhanda nje. Ekubeni ade right, wavele waphathwa yikhanda nje. Wahlala esibhedlela nje few days washona. Manje nami ngisa-understand ukuthi ukufa wakhe washona kanjani. Mase sekwenzeka kanje u-anti ekhombisa ukuthi mina akangithandi. Kodwa sonke lesikhathi kukhona ubaba wami ongizalayo ubepretenda as like engathi ngiyingane yabhuti wakhe engithandayo. Manje usiyakuveza lokho baba ngoba nakhe ngasekho ukuthi nje akangidinga akangithandi. Kuba futhi kuya ngaye ngabe ngidlisa ngisho shave. Ngendlela enza ngayo? Indlela enza ngayo. Akekho wena umuntu okamtshela ngalolu daba? Cha, ingakho ukhetha ukuthi ngibhalele abantu ba Black Life ukuze ngithole usizo.
Unayo ingane u-anti? Cha, akanayo. Wena unayo umntwana? Yebo, nginayo umntwana. I-boyfriend yakho wakwayixoxela still nayo akaze uxoxele umuntu? Bengazi ngixoxele umuntu. Manje into iyangihlupha. Ingakho ngikhetha usizo ngibhalela abantu ba-Black Life. Ngoba sengikhathele bele ngikhothana naye ngaphansi. Ngiyakuzwa Nonhlanhla. Udaba lakho lubucayi kakhulu. Kodwa angazi ukuthi away yini ukuthi kulolu daba kuzokuphoqa ukuthi sibe khona nayo u-anti. So uma efika la uhlala khona no-anti ikini kababa wakho nomuzi kababa wakho noma umuzi womndeni? I-family house. So yazi ngithi ukuthi ngenzeka ukuthi u-anti mesimbiza la nigcine ningaphi nikwazi ukuthi niphinde nizwane nibhekane mhlawumbe emndenini uzokwazi ukuthi uhambe uyohlala kubo kama wakho? Ayikho inkinga as long nje ezongitshela yena ukuthi u-anti kahle kahle ngamona ngani yini inkinga yakhe. Ufuna ukwazi ukuthi wamona ngani? Ufuna ukwazi nje ukuze nami ngibe right ngoba ngikho happy. Uma wakho yena usaphila? Cha, uma sewashona. Shame, sorry sis. So kodwa unayo indlela ukuthi uzophuma kanjani mhlawumbe nje mewukuthi uthi ayicela ungihambela ke ekhaya mawukuthi unenkinga indlela ekuphatha ngayo? Ayikho into engase ngiyenze kodwa mase kuthiwa yena usho kanjalo usicela ngimhambele. Uma ukuthi nje sengiyazi mina ukuthi inkinga yakhe yini ila ngizobe sengikhuleka khona nami sengithola ukuphumula ngoba sengikhathele sengihlukumeze kwanele. Ngiyakuzwa Nonhlanhla, asenzeni kanje. Azama ukuthi sisebenzisane nethimba sibone usokwazi ngomtholo u-anti. Ngajabula. Uyaphuza u-anti umuntu onjani? U-anti unokushaya nje. Unokushaya. Okay. Ukakwenza emephuzile lokho mhlawumbe? Ukwenza engaphuzile ukwenza ephuzile kuyafana nje. Okay. Yo, this is so disturbing. Njoba izwela ke mbukelo Black Life TV uNonhlanhla echaza udaba lakho ukuthi no-anti wakhe owudadewabo kababa wakho babakho ngasekho emhlabeni. May he so continue to rest in peace. Kodwa manje u-anti indlela amphethe ngayo ekhaya ayikho right. Kuningi ukuhlukumeza kwenzayo kuyena amsebenzise ukuze adle. Kodwa sekuzowafika la ekuthenini khona isikhathi uthi akamthinti azaphinde amkhothe isithelo sakhe sangezansi sangasese. So njengamanje ufisa ukwazi ukuthi yini emenza uSamzonde kangaka ngoba lolu daba lakhe lu-sensitive and very disturbing. But angifuni ukuthi siwujudge thina soba uthume nambukeli mina nawe mbukeli. Asithathe ithuba silinikeze u-anti sizwe yena ukuthi yini inkinga yakhe yangempela. And nalokho kusho Nonhlanhla kuyiqiniso elingakanani. And mawukuthi kuyiqiniso why isiphi isizathu salokho. Asenzeni kanjani zama ukuthola u-anti bese siyabuya ke mbukelo Black Life TV sizoliphetha kahle lolu daba. Sesazi ukuthi kwenzakalani kuma side awu2 wo2. Asame nithumlando anti. Uzobhela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya shaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi umunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order zakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungaze bedlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo we-Black Life TV right here on a beautiful, crazy, extremely crazy episode of Izinkinga Zomndeni. Ila isihlala khona ke sidingida indaba zomndeni. Senza sure ukuthi imndeni yonke fanele ihlale ifudumele. Uthi ubuka nje uhamba ngaphandle uthi kula muzi kunemfundumalo yazi into esifanele senze ukuthi sikwazi ukuthi abantu bahlambuluke bakhuluma amaqiniso bese siyazi ukuthi siya kanjani phambili. Without any waste of time ngicela ukuthatha lithuba ngomlangeni Magasela ngibingelela usiso seduze kwami sethe wasijoyina. Uzobe senibingelela ke nani ithando bese yazisho uthuba wakabani yilokho nje sokwenza. Sawubona mami? Yebo sanibona. Yebo njani? Ngikhona nguNondumiso wakamkhize. uNondumiso mamkhize. Siyabonga Nondu. Ngiyazi ukuthi uthukile understand ukuthi sikubizeleni. Hayi. Akubi kakhulu kodwa kona kunakho kuba disturbing kancane. Angithathe leli thuba ngilinikeze usisomncane sisi. Hlatlo. Nango ke u-anti yena ngithi lo? Yebo yena u-anti lo. Ngicela umchazele ukuthi usibizeleni la Black Life TV ufuna sikusize ngani? Anti ngibhalela abantu ba Black Life ngoba ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle namhlanje yini inkinga yakho ngoba phela mina ngisakhululekile. Namhlanje ngifuna ungichazele ukuthi yini inkinga yakho kahle kahle. Yini into engikoleda wena oyifunayo? Ukukhulu ukuzehlisa nokuyithoba
ngiyamangala uma ezongibizela abaka-TV. Uma enenkinga yena engakhulumi nami ukuthi sengaze abize abanye abantu baka-TV mina ngazi. Isizathu salokho-ke ikuphi? Ingoba andisengikhathele izinto okungenzisa zona. Ungikhothisa ngisho ingaphansi lakho. Ufuna nanokuthi ngihlezi ngikumasaja. Ngisho ngilambe esiswini, fanele ungigqilaze ngenxa yokuthi ubaba mangasekho emhlabeni. Kanti ngonani kona anti ilokho engifuna ukukwazi. Ungabi namanga, ungakhulumi nje iphutha. Ngeke udle ungasebenzile vele. Fanele uqine endlini ugeze izitsha, hayi lento yakho oyihambayo, uhamba ukhefuza imizi zabantu, ubheme lensangi yakho bese ubuhamba uqala amanga. Mina ngikuthathisa wengane, uma ungafuna ukusebenza uzula, ngeke uvele ufike udle usuke uphekele oba. Lokho kusho ukuthi ngikhothisa isitho sami sangasese hayi angikwazi lokho. Namanga nje namanga. Ngiyathusa-ke lokho ngampela. Kuyangithusa. Uyayibhema vele nensango. Uyabhema. Nhlohlo ubhema vele ngiyabhema. Kodwa u-anti indlela angitreat-a ngakangitreat ezingane ebhuti wakhe. U-anti vele sengikhathele mina lento engenzisa yona. Njalo uhlezi ngimkhothe ngaphansi. Kodwa umuntu wakho sithi angimazi athandana naye. Awunayo umuntu ozwana naye wena. Nginayo umuntu engizwana naye mina usebenzela kude. Ngeke ngitshele yona ingane le ngithi ngisangumuntu wami. Ngeke ngimlethe kena ebengangeni ekhaya ngithi nangumuntu wami uzomenzanya ngoba ingane. Yeah, ngiyakuzwa. Owesilisa umuntu ozwana naye. Owesilisa. Bunjani nje ubudlelwane bakho nomuntu wakho ni right, mefikile niba happy? Alright. Kakhulu. Yakujabulisa. Okay. Usisi lo ingane kaMfweni noma? Ingane mfethu owayezala komunye usisi angashadanga naye. Washona mawayo waseyayithatha. Mhlambe wahlala 5 months nayo la ifikile waseyashona. Shame. Yasisala nami ngoba nale kubo kwayo ugogo segugele lokho. Uyayithanda nje. Angazi ngoba phela ngiyazi impilo yabo ubuleka mawakhe. Ngithi wena uyayithanda ingane kaMfweni? Ngiyayithanda mina kodwa phela iyalenza iphutha njengoba ingane ngithethisa ngalendlela ngithethisa ngayo. Kodwa lokho kokuthinta kokukhotha angikwazi sangesesa kuko right. Hayi namanga. Iyahlanya. Namanga mhlawumbe udawa lezi zinto zakhe zemdaka bese zobhedela mina. Okay, manje sithanda sami. Uyasebenza wena Thokoza? Yeah. So usukungekho nje imini yonke uyibuyela ntambama. Kodwa hayi zonke insuku mhlawumbe ngathi esontweni. Bese uyamcela ka kumassage. Angimasajeleni. Okay. Hayi. Akaza ngimassage. Akazi. Okay. Lo uhlola ukuthi alaleli. Ufuna ukuyiphatha inkinga yakhe yona. Mhlawumbe indoda yakho ibona kangaki ngenyanga? Mhlawumbe ifika kabili. Shame. Ifika ngama fortnight. Lona ukhuluma kakhulu angazi ukuthi ngathini noma mhlawumbe uthatha ukuthi angene umzali wakhe mina. Uyahamba ukukhuluma ngisho komakelwane. Abatshele yona lento yenkomo. Ahlebe ngami umakelwane. Akaza akasho lokho osengikuzwa manje sebizane nezosho le nto. Lokho kuyangithusa nje uyangidakela nje. Ubudlelwane bakho nobaba wakhe babunjani? Wabo right. Anganelisekile ngo right. Sasizwana nje kahle nobhuta ngoba sasiba u2 phela abanye sebashona. Nasensele noba u2 sekusele wena wedwa manje. Yeah. So wayekuphethe kahle yonke into ihamba kahle. Yeah, wayengiphethe kahle nje ku right. So mengase athola ukuthi nje mase kuthiwa nje unikeza ithuba lokuvuka ezwe ingane yakhe ikhuluma nje ngawo ucabanga ngazizwa kanjani? Phela ngaphatheka kabuhlungu. Yayiqanda ingane kubaba wayo. Hayi wayithanda lengane. Yona lento ayicika yayinakho nje ukucika cika. Uba ubhuti cha wena yayicika lento ukuthi ubhuti uthanda ingane yakhe kakhulu. Wabuye kungicinga ngoba bengafuni yenze lutho lengane. Wabuye kungicasule kwakona lokho. Kodwa ngangafisa ukuthi ngenze okubi kuyona ngalokho. Uyangena einkambini nje ngaleso sikhathi. Hayi kakhulu ugxolile. So umntwana akaza ngimasaje ngisho inyawo nje. Hayi angazi ngifike lapho ukuthi ngikhathale ngithi ayingenzi. Asikwazi ukuhlala kakhulu nayo lengane ngoba iyazula. So inkomo nje akaza kuthinta. Akazi sis. Namanga. Uma ukuthi ngiyakwenza lokho engaphuma ngane kaMakhelwane la ajwayele khona ababize abatshela ukuthi ngenzeni. Indaba ungakazi utshele umuntu koMakhelwane.
Bengakwazi ukuthi ngikhulume mina nomakhelwane mayelana nalento leyo ukuthi ungikhothise ngaphansi. Ingakho-ke lento sengihambe ngaze ngakhathali yona ngobani bese kuyinto ahleze engenzisa yona. Bungakwazi ukuya komakhelwane uyakwazi ukuya komakhelwane uthi mina ngiyakuhlukumeza ngisisebenza. Uyangihlukumeza vela, ukazi ungangihlukumeza. Since nje kwashona ubaba wami uyangihlukumeza vela, ukazi ungangihlukumeza. Upretender as uma kukhona abantu bangaphandle ngathi uyangithanda kanti awungithandi. Pho uma ngihlukumeza mina uhamba nganiphindele kini. Ngiphindele phi ngoba uyazi usanginamumva kunaphambili. Ngiphelele la ngihleli khona. Hayi wena uhlolo ukuyiphatha. Hayi ngoba ngihlelo ukuyiphatha. Okay, awukhuluma iqiniso ke sithanda sami, ngicela ungitshela nje because yabo nesikhathi siyahamba sifuna ukuvala uhlelo. Yini ekwenzisa lento oyenza kumntwana? Angenzi lento sis. Okay, yini ekwenzisayo? Yikho kade ngiqale ngabuza ubudlelwane bakho nobaba wakhe babunjani? Kodwa ke yabona ezosho ukuthi ngimkhosisa ongasese unamanga. Okay. Khona ngibe nayo. Okay. Ukufika kwale ngane ekhaya mina nobhuti wami kwaba khona uqheko. Okay. Kwalokho iqhubeka waze wahamba ke nobhuti emhlabeni. Wajika wabhala lengane imali. Zaphuma ngayo. Nawe bekukuthi qhifi Yanyanyisa leyo ngiyakubona. Bese ngathi ngakhipha nesibhoko ngisikhiphele kuyona. Ngathi ungamgangisa nje menze ngoba izinto engekho kwakona leyo mali imitholile ayikho into esile mhlambe ayenzayo. Mhlambe anti okay na imali engaka senze kangaka lutho. Iyashaya nesikole phakathi. Awudlatlo. Ngashaya nesikole. Yebo ngavele ngasiyeka nje isikole because angikwazi khona ukuthatha esikoleni ngobani bengicabanga izinto azenzayo anti kumina. Angikwazi ukufocus esikoleni. Ingakho ngavele ngashiya phansi isikole. Usucashe ngesithupha ke mngani wami. Kodwa waphunyelwe imalini? Imali yayingiphumelele ngangiphumele u500,000. Wahlulwa yini ukuyobhoda kusuke kumina ngoba ngiyahlukumeza. Ucabangela impilo yakho ukuhamba uyobhoda uhlala khona ufunde. So konke wena anti lokho wakwenza ukwenzisa ukuthi ukhiphe isibhongo uyanyanyisa ukuthi ubhuti wakho semseli noba uthiwa akasakushiyi ngisho nanento encane ke noma 100 anikeze ingane u4. So bese kukwenzisa zonke lezi zinto omenzisa zona. Lokho kuyangikwazi. Kona benginakho lo engimhlukumeza ngendlela emhlukumeza akumasaje kodwa hayi ukuthi azakhotha. Hayi. Akumasaje kodwa hayi ukuthi azakhotha. Ukuthi azafike ngasese. Akaze afike. Akazi. Wayigcina phezulu emabeleni. Yeah. Hayi ke usiyangixaka uanti ke mase sephika ukuthi ngangimkhotha ngisho ngaphansi ngoba phela kawuyinto angimele ngayo leyo ukuthi uyakuthintisa namabele. Ungithintisa yonke into. Kahle nje suke uvela ngiphendula umuntu wakhe ingakho nami ngakhetha ukuthi ngibhalela abantu ba Black Life ngoba ngase ngikhathele ukuthi njalo kancane fanele ngikhothaye naye ngaphansi engathi mina ngindoda yakhe. Indoda yakhe mina ngiyana nokuyazi futhi angifisi ngisho ukuyazi ngoba ethandana naye. Ngizobuyazelani vele ngoba ihlangene. Wona wazi insango wona le yakho lo ibhemayo. Ngiyazi insango kulungile noma ngayibhema insango wona uhlangana nensango yami. Nawo uhlangana into yami. Afetha kuphi insango yami ngoba nawo uhlangana into yami. Indaba pho ufuna ukuthi mina ujatsheliswe yimina ekweni nendoda yakho ethandana naye. Ungaqamba manga. Ngimdala ngave ngisami ngiqambele wena manga ngobani? Yini ngenza ngiqambele wena manga ebantwini abangaka sakaze ngiqambele wena wedwa nje amanga. Bapha abantu. Ngoba yahlala nawe sobabili. Cha ngeke ngiqambele omunye umuntu oseceleni amanga ngizongaqambela wena umuntu engihlala nawe ngoba phela mina ngikwazi kangcono ngoba phela ngihlala nawe. Yonke imikhuba yakho yenza kumina. Nami sengikhatheleke. Ingakho sengikhetha ukuthi ngibhalela abantu ba Black Life kuze ngithole usizo ukuze ngazi ukuthi inkinga yakho ikephi. Siyixazulule namhlanje wasengikhathele wena. Anti ungakwazi ukumxolela ubhuti wakho kulento ayenza kuwena nokuwakulindele kuyena ofishi nakhona kwangekho wrong ngaleyo ndlela wonke umuntu ngicathi nawe kuba nawo umntwana. Uthanga ngisumntwana nawo? Yebo. Ukube nawe nawo umntwana mungashona ngeke ungicabanga ubhale ingane yakho ungacabanga umndeni if uthu khona ke khona ubhuti wami ngicabanga umndeni. Ubhuti wakho mase saleyo mali ayidla ngayenzeli lutho ingane yakho ingafundi. Ngibona inkinga leyo. Exactly mhlawumbe ecabanga ukuthi nobhuti wakho ayicabanga izimo ekanjalo ukuthi at least noma imosha akayimosheleni ikusasa lakhe but angabe ukuthi khona umuntu ozodlala irole kuleyo nto. Okay sisi ngiyakuzwa ukuzeke ayiphila impilo yayo ihambe isingahlali sobabili. Ngoba ufuna ikhothe. Angisinayo imali yona. Kulungile ngokuthi nje ayihambe kuyoyimela ngeke phela dadewethu masiyalungisa la. Iyafuna ukuhlala nawe kodwa ngifisa mina ubhodle wena because it shows ukuthi khona engekhona. Yabo uthi ngihamba nawe ngisesayidini lakhe ngikujudge because wonke umuntu umelimela unendlela yakhe yokuexpress ukulimala kwakhe. Abanye abantu babulala abantu, abanye abantu bathakathi. Kudepend ukuthi wena lento engaphakathi ithini kuwena. Because kahle kahle usuvumela usathana ukuthi akusebenzise into engekho right.
Ya ngezwe. Nami njengoba ungibona ngihleli la nami nginayo evil side yami. Ungangibuki ngathi uMagasela cha nami nginayo evil side wami. So that is why ngithi ngifake ecathulweni zakho mina njengamanje. Ngithi isizathu sakho sokwenza lesenzo sakho asisihle. But you need to forgive yourself. You need to forgive. Ngilwa nokuxolela manje. And we need to forgive ubhuti wakho for doing that. And wayengakowishi lokho ucabanga ukuthi kube nawe umzali. Ingane yakho uzofisa ukuthi ibe nayo yonke into. Hayi ngezwe. Hayi kabi auntie. Yes. Hayi ngezwe. Shusenzo ukucela ke ngiyaxolisa kuyona ke bengikwenzayo. Kwangampela kubalekile. Ngixolisa nje ngoba akukho right lahlo yamuzwa auntie uthini. Hayi ngiyakuzwa into engijabulisayo nje mina ku-anti wami ukuthi ngazi ukuthi kahle kahle i-anger yakhe isuka kuphi yaphi. Nice uyambona ukuthi wacoka ukuthi baba wakho akunikeza lo 500 wasala kuwena. Yebo. Yabo. So yena kanalutho kodwa manje kufanele aphinda nakekele wena ngoba uhlala kubo. Angithi auntie ngiright. Yebo. So yasikwenza lento ukuthi ube neenga kube nendlela ozenzayo. Ngisukele nje futhi mengimbona. Bese uyamgangisa. Yebo. Hayi ngiyaxolisa Nhlanhlo. Ngiyakuzwa auntie nami ngiyaxolela. Nami bengivuka usathane nje. Yeah. Into ade ngifisa ukuyazi nje mina kuwena ukuthi kahle kahle yini into eyinkinga mayelana nokuthi ungihlukumeze kangaka. Enye into ke futhi nawe Nhlanhlo awuphindele esikoleni. Yebo hayi ngizophindela esikoleni. Kwangampela ngidlala. Anginandaba nezinto zenzayo eceleni. Angizile la kuzojaja impilo yakho but isikole ngicathe sibalekile ngoba njengamanje une shelter ngoba uthi awunaphambili awunamuva kodwa kwenziwe uwena othi no 500,000 yebo so wawudla waphela it's been years nawe yaphuma le mali angithi 2 years manje. Ngizobuyela esikoleni. Zama nje ukuthola izinto ongazenza uhamba ufunde ube your own woman ube uqale phansi impilo yakho yabo nje nalento okufuna ukudependele ngoba ukube uyingane efundayo ngabe uyihlalele elokhuzeni mhlawumbe race manje ukadwa hamba ngaba uyenzi yonke ungenanga nje kule trip ukuthi ugangi lokugango okwenzakalayo manje endlini. Akezwakala ngizobuyela esikoleni ngizoqhubeka impilo yami. Ngiyabonga kakhulu futhi osithembe Black Life TV sokwazi ukuthi sithole ngempela ukuthi yindaba. So inkingi uanti enza ukuthi ahlomeze kanje ngoba wena ama expectations from ubaba wakho ubhuti wakhe ukuthi kokwenzeka kanje kanti ubaba wakho uzokuthanda kakhulu yonke into iwele ngakuwena. So lento yamenza ukuthi wabe nenhliziyo ebhlungu wase acting ngendlela etha ngayo indlela etha ngayo futhi nakhona angisho ukuthi ngiyayikhava ukuthi yinhle yimbi kakhulu. It is so disturbing njengoba ngisho. Angikwazi nokuthi ngifocus emukuyona nje ukuthi ngithi ngempela kodwa ngoba usayivumelile ukuthi wayekwenzisa ukuganga ku wrong. I am sorry ukuthi udlule into enjalo. Okay. Siyabonga sithandwa sami for ukukhuluma iqiniso. Ngiyafisa ukuthi uthole usizo. Sizokwazi uniprovide nge-counseling from Black Life TV and then we'll take it from there. Le nto ingabusenzeka. Ibhlungu ngiyazi and ngiyazi ukuthi akulula ukuthi ungayivuma le nto kuma camera ke even but njengoba ngivele ngayikhavisa ukuthi ukuganga. Okay. Ukuhlukumeza nomqondo wemntwana. Nawe sesizocela ukuthi uthole counseling. Kuyonke lento esiyenzekelile kuwena. Okay? Usho sisi ukuthi uyayixolela ingane nawe uyamxolela uanti nixolelane nje bafethu. Niqale kabusha impilo njengoba nisazohamba niyothola usizo. Yes, nginayo isho ngiyamxolela uanti. Sithami sengizokwazi nanokuphola. Anti nami ngiyaxolisa. Akekho umuntu omasaje umuntu amashasa uthi indoda yakhe manje going forward. Siyabonga sithandwa. Njobizwela ke mbukelo weBlack Life TV umndeni uchaza udaba labo ukuthi isimo senza ukuthi uanti agcine segangisa ingane engaqondile naye engaboni kanjalo ingoba ukuhlukumeza inhliziyo ukuthi ubaba wengane washiyelanga imali wayishiyela ingane enangendlela ade ethanda ngayo wabona ngathi yena ubhuti wakhe umlahlile so lento lemimenza abe nenhliziyo embi. Inhliziyo embi ke ngihlezi ngiyithatha kanje ukuthi yonke isenzo sinayo i-root cause yaso sekhona into eyenzakalile enza ukuthi umuntu aza behave in a certain way. Azizikho ke into esihlezi mina personally as umlangeni Magasela angithanda ukuthi ngithi ngiyabathethelela abantu abenza obubi kodwa understanding ukuthi isenzo sakho sobubi sekhona lesiqhamuka khona and ukuhamba kuyohila leyo nto leyo ekulimazayo kuyakusiza ukuthi ukwazi ukuthanda abanye abantu ngoba nawe usuyixolele usukwazi ukuyithanda nawe as a person. So njengamanje kulolu daba soluthatha silibeke le kwi counseling kuma therapist wona akazothatha lolu daba
sibone ukuthi bawusiza kanjani umndeni ukuthi uphinde uqhubeke uhlale ndawonye even though ku-disturbing ngale ndlela kuyiyona. But for the fact ukuthi bobawu-2 bathelelile amanzi, thina asangeni lapho ngoba sizile ukuzohlohla abantu ukuthi babehave kanjani ey'meni ey'kanje. Mlangeni Makasela, nginithanda ipati. Please make sure you do subscribe, like and leave comment. Ngiyanithanda. I'm out.